Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate it. Team utirelo ke novuyo esikhuluma ngayo noSibindi. Angithi uvuyo ke niyabona ukuthi basemaphethelweni noSibindi. Usethi kubaba uMseleku kuSibindi babexoxa bobabili. Thina singamuwina uma kamhlophekazi. Lapho bemtshela ukuthi akafunde inhlonipho noma ngabe izinto zingahambi kahle kodwa abahloniphi. Ngicabanga ukuthi ubekhuluma ngoTirelo noVuyo because lana ubekade etshela uMseleku ukuthi uzohamba ayohlangana noVuyo eGoli. Manje-ke lesihlebayo ukuthi singamuwina. Manini wegazi angithi siyahleba kule video le akuyona serious. Namhlanje nje ngithe nginomuzwa wokuhleba nani. Sobuye sibuyele ngale ndlela yethu yokuthi siveze ezinye izinto. So mayethi singamuwina. Shothi basangakhuluma naye uVuyo bemuzwe. Kanti ngapha uSibindi uthe kubaba uNdabeni akangayithinti ngisho ukuyithinta yaTirelo, uTirelo akayindawo. Because niyayazi into sesiphumile ke koMseleku ningabi njalo sesiphumile angithi ngizwe. Niyayazi lento ekuthiwa isalamuzi lento ephathwa otsotsi baseThekwini bake bangenza ngikhuluma from experience. Bake bangenza guys leyanto leyana uvuma into ongayazi. Ungazi ukuthi uvume kanjani. Utsotsi engathi vula isikhwama sakho umvulele wena uzipho asatha yonke into afuna ukuyithatha aphinde athi vala. Angazi usesalamuzi khona kuyinto enjani kodwa nje umuntu ukhuluma nawe uvume yonke into ungazi. Guys angiqamba amangeza sengangaqamba khona amanga ngibuye ngiqambele kancane. Lana eThekwini ngathenga iphone Mbumbulu ngo700. Lapho intombazane iyarent imali le ekhaya banginikeze yona ukuthi ngithenge ukudla manje ngiyafunda phela eThekwini. Hawu la eThekwini ke ikonzubani lamgwaqo sengikhohliwe khona kodwa etown ubhuti lona wayeswenkile wegazi wayeswenkile wangibingelela wangitshela ukuthi kunenhlahla ngoba ngibone yena lapha ngazi ukuthi inhlahla yani kanti ibhadlam lokugcina. Kuleyo nhlahla leyo ngayithola sengithenga iphone. Mina angiyithengi into ekuvezelwa yona eceleni. Lo bhuti lo wathi nje iphone yintsha wangichazela yabo sonke istory ayisisha manga ukuthi khona ishop asebenza nayo kusanda kufika amafoni amasha manje wara ngizenzela ukuthi kube short na iphone. How at 1000 ngithi mina angina 1000 futhi nje mina ngeke ngize ngithenge into evele kanje. Angithi umqondo mase right. Aphinda ukukhuluma ubhuti mayesekhuluma ngamtshela ukuthi ngino700 engangibuzanga ngangivele ngino700. Ekhanda lami sengithi avele ifoni entsha ngiyayidinga kuzoba mnandi ngizofika nje ifoni yami mhlambe ngangangixoxa njalo le ndaba. Ngizofika kule foni yami ngifaka izinto ezintsha kwase kwacima. Ngimnike lo bhuti ifoni anginika ngithi phela amafoni lapha abeba nale package yakhona okune charger nani anginike sekuseboxini angisazi njalo ukuthi igeleni neboxini nama ngicabanga ngavuma into engayazi ngathenga leya phone. Injabulo enganginayo guys injabulo enganginayo futhi wangilahla uSimakade kulo ngalela langa ngawukhipha u700 ukuthi ngidle ngihamba nale phone ngafika endlini. Umthetho wami ke mangithe kubuya endlini sekuntambama nje ngahamba ngaqala ngayogeza. Hawu ngathi ngizohlala embedeni ngidle ukudla kwami kahle ngikhipha ifoni yami entsha ngenze. Ngayisiza ngokuthi ngiqale ngigeze mase ngiyadla. Ngoba ngangizoba yini ngangizolala ngilambile ngilale ngagezile ngomhlolo engawuthola sengivula la bhokisi. We guys angazi yini lensipho le epink enuka kabi igama layo niyayazi. Hawu uyisikile umfana leyo nsipho epink wayifaka la eboxini wanginika yona wangibuka ngahamba. Futhi ngiyakukhumbula manje lo 700 wami ngoba manje bengathenga ngawa ama wings. Into ke abantu abanayo uthola usuvuma into ongayazi. Mina kodwa ngixoxa lo mfana waseThekwini wangikhulumisa.
Mhlambe futhi kube wathi uyangithanda ngalola song angizothi ngiyamthanda ngingazi. Ngoba ngempela guys, yini eyangenza ukuthi u700 wami ngiwufihlile ngimtshela ukuthi ngino700. Senginqabile kade ethe 1000 ngoba ngina 1000. Ngathi mina kodwa-ke u700 ukhona. Hayi bo, ngiyeqile sathenga ne-airtime ngoba sasiseduze kwesitolo. Sathenga ne-airtime sayo-recharger. Iyafona sisters. Hey we guys, ayikho ifoni engafoni. Iyafona sisters. Hawe ma, iyasebenza. Ngahamba nayo. Isalamuzi-ke. Base kuthiwa singamwina, asisazi ukuthi bakhuluma ngani. Ngiyayidlalela mina guys, sengimxoxela inganekwane nani. Kodwa le yefoni-ke yabo ekhaya ngokuthi abekho serious. Mangike ngaqala nje leyo ndaba bavele behleka, angikwazi ukuyiqedela ngoba nje futhi ekhaya hayi kumele bengikhokhele manje bekhokhela ukuthi sebeyihleke isikhathi eside. Hey, umuzwa wami wegazi. Into eyenzeka lapha ngisibhekwa kuyimali ukuthi ngithenge igrosa ngomfundi. Ngadla ithini la fish. Yabo ithini la fish nama-noodles. Ngiyabonga sithanda sami. Ngivele ngikhumbule lapho ukuthi ngake ngapha isigebengu u700. Umqondo wami kususangene ngasifuna leso sigebengu eThekwini. Indaba yangeli futhi kodwa ngangumuntu onjani. Umqondo wami kususangene ngahamba ngayosibheka leso sigebengu eThekwini. Ngiyonixoxela ngelinye ilanga ukuthi kwaphelelaphi ngicela isigebengu. Isalamuzi-ke. Yabo yonke lento engangiyenzile ngayenziswa isalamuzi ngoba kube lo mfana wayenje enganalutho nangizomtshela ukuthi uyidayiselani ifoni entshontshiwe. Mina ngiyimi ngangothi ifoni entshontshiwe uyidayiselani. Ku-wrong khona lokho ukuthi udayisa ifoni ngaphandle kanje. Uyikhiphe kanjani pho esitolo? Sekuyimi-ke manje sengiyithengile le yansipho ngo700. Umuntu nje mayengidayisela into vele ngithi ngiyabonga. Angifuni into engiyidayisela engazi ukuthi uyithathephi. Vele ngikhumbule lo ya700. Seyide yona iminyaka kodwa phela imali yakho ubuye uyikhumbule. Hey. Benginichazela ngesalamuzi-ke guys, isalamuzi. Angazi uma isalamuzi into ephathwayo noma kuwumuthi kodwa nje umuntu onesalamuzi wenza uvuma into ongayazi. Engathi sivule isikhwama sakho umvulele, ephinde ethi sivale uzivale. Ethi nginika ifoni yakho umnike. Yo, labo bantu labo. Ilabantu lokuthi uma ungabatholi kahle ushaye umkhuleko omncane. Ngoba uzovuma into ongayazi akukhuthuze aqede. Angazi noma bakhona kwezinye indawo kodwa mina lo wayeseThekwini ngoba ngeke ngizwe kuthiwe ngisho omama kade bephuma ukuyothatha imali yabo atshela ukuthi nakha ukudla ngale sizokudayisela. Wazi kahle njalo umama ukuthi ukudla kuthengwa eShoprite, kuthengwa phi, nazi izitolo lapho kudayisa khona ukudla kodwa useyokuthenga emakhoneni. Emakhoneni benze njani? Bethatha yonke imali yakhe. Abantu abanesalamuzi bakuvumisa into ongayazi. Akanalo kodwa-ke lo isalamuzi alingeni kwi-DM. Alihambi nge-DM. Amhlangaboshwa. Hey, seyiphoxeka ingane sezithi akufani nawe. Nganitshela ukuthi umntasisi wami wathi emayilalele la amanye amavidiyo engihleba kuyo wathi cha akufani. Wathi akufani nami. Kanti guys ngisuke ngiyenzela ukuthi nje nani ningabhoreki nge-TV show. Ngoba mangaba serious njalo ngeke nibuye nonke. Abanye babuyela umsangano lo engibuye ngiwenze, abanye babuyela lokhu-ke sesibuye sifundisane khona. Kodwa ngiyabonga kakhulu guys support yenu. Bye.